Together
Affrontare
nenkazimulo yakhe siyibona lana ekuthenini izinto zonke zifezekiswe. Ukuthula emshadweni. Ukuthula emshadweni. Amen emshadweni. Amen emshadweni. Siyacela nje kafushane bangcwele sefisa amazwi ngiyazi ukuthi kuyakhulumeka nabaphakayo ngiyacela nje ukuze konke kwenzeke kahle kuzokwenzeka konke kuzodleka kuzokhulumeka futhi. Yebo, namhlanje-ke ngicela ukuthi ngizokwamukela uMaMzulu ukaMajola. Kodwa ngiyakholwa ukuthi ukuze ezwe kahle mhlawumbe sothubelisa kancane amazwi bazalwane. Amen. Namhlanje-ke ngiyafisa ukubingelela imindeni yomibili, umndeni wakwaZulu kanye nomndeni wakwaMajola. Siyababingelela ngokukhethekileyo, siphinde sibingelele iy'hlobo nabangani nabo bonke abahlanganyele siyiy'hlobo zayo yomibili emndeni. Phinde ngibingelele ngokukhethekileyo-ke osingaye, siyababingelela uMaMzulu noMnumzane Mzulu, ngiyanibingelela kwelinye igama lomfowethu wethu Jesu Kristu. Amen. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane, siyambonga kakhulu ngaleli thuba asinikeza lona lokwakhiwa kwalomndeni. Kafushane nje bese bengathulile ukuthi ngumama ukunene mina. Yebo, ngifisa nje ukusho amazwi ambalwa kuMaMzulu. Okokuqala ngiyakubongela ngomshado, ngiyakubongela ukungena emshadweni. Bazalwane, umshado sekuhambe kwahamba kwangazathi yinto abantu abangasafisa ukungena kuyo ngenxa yezimo ezenzeka ey'khathini zamanje. Kodwa bazalwane, umshado inkonzo uNkulunkulu asinikeze yona, inkonzo enhle. Amen emshadweni. Amen. Hhayi, asezwakali bazalwane. Yeah. So kusho ukuthi-ke inkonzo enhle uNkulunkulu asinika yona singabantu bakhe emhlabeni. So MaMzulu namhlanje unikeze isitifiketi-ke. Ngiyacabanga ukuthi ziningi isitifiketi osuke wayithola, wathola esakwa-Grade R, wathola nezinye nezinye. Namhlanje ubanjiswe lesi sitifiketi-ke. Lesi isitifiketi umuntu asithola engenayo experience. Uyabona esakwa-Grade R usithola usuqedile u-Grade R. Uphinde uthole esinye futhi noma ngabe esaka-matric awusitholi ungakawufundi, usithola usufundile u-matric. Uthole ese-junior degree usithola usufundile. So you have experience yokuthi ifundwa kanjani lento. Kodwa esomshado hayi sona sehlukile, usithola ungena ungakabi nayo nencane experience. So lokho kusho ukuthini na? Kusho ukuthi uNkulunkulu wethembile ukuthi hayi uzongena nje you are qualified. Baye bathi bazalwane, uNkulunkulu qualifies the unqualified. So now again you have been given the qualification noma ningayazi indlela kodwa only qualified kuyayazi indlela. Amen. And so leyo nto isho ukuthi-ke MaMzulu sangena emshadweni, you have a responsibility yokukhulekela. You have a responsibility yokukhulekela umyeni wakho because you have been made waba umuntu oqualifiyayo nje from the beginning. So ungazenyezi ukuthi awukazi bese emshadweni sonke singene singakazi bese emshadweni. But uNkulunkulu kukhona abanye ama-roles nje akunikeza wona, ne-role yokuba umzali. Uvela kwathela ungakazi kokuzala ungena-experience. Kodwa bathi you know what, you are qualified, you are a parent. Seyingamlayi nasemshadweni MaMzulu uthe uNkulunkulu uyakwethemba ngawe. Izwi engizokunikeza lona nje lokuthi pray for wisdom. Ngoba awuwazi umshado. So into ezokusiza yile manual evela kuNkulunkulu, ukhulekele wisdom yokuthi uNkulunkulu akuphe amandla okunavigate because ngeke ukuthi uzofanisa umshado wakho nomshado wakwaNtibane nomshado wakwaMnene. Owakho umshado owakho udinga uNkulunkulu akugayide kule path yakho eyakho ipath ayifani neyomunye umuntu. But engakwethembisa kona uNkulunkulu uyasizana nathi sithwalile kwazelwana.
okunye engifisa ukusho ile ndaba yokuthi bazalwane ngiyakholwa ukuthi nabanye bayaxosha. Ngiyakholwa namzulu ukuthi emshadweni yindawo la kumele uzizwe usafe khona. uNkulunkulu uzokusiza-ke wenze nomunye umzali uZulu abe ezizwe esafe naye emshadweni. uNkulunkulu uzomsiza ingakho ngithe i-wisdom yokulekelela evela kuNkulunkulu, hhayi eyotshelwa abantu nje. Amazwi ezaluleko a-right ayamukeleka, kodwa uNkulunkulu nguyena okumele kumhambise phambili. Ngiyakholwa bazalwane, njengoba kade ngingena nje la MaMzulu, mina yami iprayer ngingena bekuwukuthi engathi ngingangena nomuntu wesithathu oyedwa nje uNkulunkulu ahlale nani kuze kube sekupheleni kwemizuzweni. Kungangeni omunye, kungeni uNkulunkulu kuphela. Ngifisa ukusho lokhu-ke nje sengizoya ngasekuphetheni indaba yokuthi uma ngabe singena emshadweni ngakunikeza nje izwi elithi abakwa-Israyeli bephume eGibhithe babengayazi indlela eya eKhenani, but babe uNkulunkulu waba nabo, waba yi-cloud, bona babengashiswa ilanga ilanga, waba insika yethu ebaprotecte ey'ngozini zonke, waba yi-provider ebanika nemana balambanga, waba yi-provider ebanika namanzi azange bome. Isho ukuthini lento? Isho ukuthi nani ngokunjalo nawe MaMzulu uNkulunkulu will-provide okwakho nje ukuthi uhlele kuyena uphela. Uzokunikeza, uzoba yi-shade, ngeke ushiswe, ngeke uzizwe ushiswa ilanga. Siyamkholwa uNkulunkulu uzoba nawe kuze kube sekugcineni kwakho konke njengoba nifundile. Elokugcina-ke ngiyafisa ukuthi enye into sebeyishilo abaningi nami ngiyayisho futhi, umhloniphi umyeni wakho sisi, uwena uzokunikeza inhloniphelo. Akekho omunye futhi bungamhloniphanga wena ngeke bamhloniphe bonke abantu emgwaqeni, endaweni, edolobheni, umhloniphe. Lokho akusho ukuthi akuthi babone iy'khathi ningeze ukubona ngehlelo lodwa, kodwa ungamemezi ngamehlo, ungamemezi umntwana ngamenyeza, umuntu wasemzini angamenyeza, kodwa nje umcele nje not that you must express how you feel, yisho but usho ngekuyiba nendlela yokusho. I-approach is very important. Lokho kuyokwenza ukuthi naye vele akuhloniphe imlalele ngempela bese eyakuzwa nokuthi uthini. Kanti uma ngabe ummemezile angeke akuzwe, uyasilekelela nalokho futhi ungene naye bese uyazi-expressa how you feel ngakho konke okumele ukuveze. Elokugcina-ke hhayi bathande kona bezinto, iyasiza kakhulu leyo, bathande ukuthi noma ngabe kwenzekani kodwa bayobe bazi ukuthi hhayi usithandile uNkulunkulu nabo futhi bazohlale bekuthanda beme nawe ngezikhathi zonke. Ngikufisa lokhu kuleke emendweni wakho nawe, uNkulunkulu uzoba nawe njengoba ngikunikeze yena, uzokugcina, uzohamba nawe ukuthembekile. Ngiyabonga kakhulu umphathi wohlelo. Amen. Simshayele izandla uSikhosikazi, siphinde simthapele futhi. Amen. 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 Yazi uSikhosikazi ngiyamazi uyathanda ukuhlabelela. Kwamanje wangivusela indumiso njena ngoba ngiyabona ukuthi hhayi bizanyana kancane. Ngizocela nje ukuthi nalaba abangakwazi ukuvula umlomo siphinde nje sivumise nje iculo elilodwa bese ngiyedela Welcome to Fatherland, Mr. Mthembeni. Ngizwa nje umoya wami usugcwala indumiso kakhulu emva kokukhuluma kaSikhosikazi. Siyabonga amazwi ahlakaniphileyo kangaka namazwi amakhulu kangaka umama wethu. Umoya wami uyakudumisa, uNkulunkulu usimakade. Umoya wami uyakudumisa, haleluya, uNkulunkulu usimakade.
uJehova simkhonzayo yaze ngimnothisayo umndeni wakwaZulu izinto zabo ngabe ngathi ziyadileya kodwa basezenzeka ziqale zenzeke nje futhi zibe zinhle umakhelwane bonke abakhona ngibingelele umfundisi wethu esifake ezweni lenkosi ngibingelele abakhaphi bakaMkhwenyana nomakoti bese ngibingelela osingabo ngithi ngiyabingelela nonke yazi mphathohlelo ngiyadideka ngicabanga ukuthi osayensi abakhona bazongisiza ukuthi kwenzakalani abantu mabedla ngicabanga ukuthi uma udla ngeke uzukhuluma kodwa ngicabanga ukuthi ngishiyele kuma-research ukuthi beyi-research lento ukuthi kuyo yonke imishado ekhona kwangena ukudla nje abantu bakhuluma ubaba uZulu uthi angizongwelkhama but ngiyadideka ukuthi mhlawumbe ubaba uZulu udidekile ukuthi angizongwelkhama kwi-fatherland noma uthi angizokutshela ukuthi kuhlale kanjani nomuntu wakaMajola manje ngicabanga ukuthi mhlambe imini engididekile noma ubaba uZulu odidekile kodwa-ke angihlale kwi-item njengoba injalo angithi babuZulu ngake ngahamba komunye umshado umuntu wayezowelkhama kwi-fatherland mphathohlelo bavele basinika nje umuntu ongashadile mangibuza bathi ulobolile asikhuluma abantu abalobolile la kuthula kwaMkhwenyana manje lomile uMthembu kaMasuku ushadile futhi emshadweni wakhe uhappy okwesibili mphathohlelo ushade usisi kala ushadana ngakho-ke ngicabanga ukuthi bambonile unkosikazi wami uphi bambone bakithi okay-ke asidluleli lapho kunevesi lapha eBhayibhelini elithi uGenesis 2:18 othi uNkulunkulu wathi akukuhle ukuthi umfana futhi Zulu abe yedwa wathi kodwa ngizomenzela uphindile Majola onjengaye ngakho ukushada kwabo bobabili akusile iphutha ayisiyo nje mistake nakancane bebefanelene vele ngakho-ke babuZulu ngeke ngithi yenza kanjani emshadweni wami ngoba uma ngakutshela ukuthi kufuneke ngikunike imanual yokuthi uzohamba kanjani umshado wakho uzoba yikhophi yomshado wami ngakho-ke nawe uzobona ukuthi uzokwanduza kanjani kodwa nje khona engakutshela khona ukuthi kuyasaleka emshadweni ungambuka ungeke nje mina sengiwuqedile 11 years kunabanye abahluleka nokuqeda nje 2 years ngoba lento yomshado bayithatha ngathi nzima kanti ayikho nzima mina nje wakwami nje hawu seyintombi nje ngeke ngimshele nje ukumshela ngakho-ke babuZulu engingakusho ukuthi indawo engikhuluma kuyo mfethu ngiyokwathi kakhulu kumina because kunabantu basemzini la kunezinto engakwazi ukuyikhuluma ngoba manje phela kwaMajola mina ngiyahlonipha and kwaMajola bayazi ukuthi abakaze bewuze umlomo wami ngakho nami ngiyafisa ukuthi kodwa abakaze bewuze umlomo wami ngenxa yani yalo muntu abanginike yena nawe babuZulu kuzoba kanjani manje-ke la babuZulu kunezinto ey'ncane ngifuna siyikhulume ezokuthi
ngiyacela ukuthi ngoba ungena emshadweni umshado wakho owenu nobabili ungamfaka umuntu wesithathu ongangena wesithathu uNkulunkulu kuphela. Uma ninenkinga nobabili hlalani phansi, umfundisi ushilo wathi umfundisi kufanele nihlale phansi nixazulule nobabili. Ayikho inkinga ezoxazululeka mase ku-involve umndeni. Ngoba ukushada nje namhlanje eMageba kunabantu vele abangamdingi umfazi okuthathayo njengamanje. Ngakho wena usuthi kuneyinkinga ezikhona phakathi usuba involve vele abafiseli ukuthi kube nobulungu ozoba khona. Phela bazofisa ukuthi ngabe makubhizi. Ngakho isolution ithi kimi enginika yona namhlanje ukuthi if unenkinga nobabili hlalani phansi bese nibikele uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu akalahlani. uNkulunkulu kuhlale la sonke isikhathi. Bese ngeke lokushado ume namhlanje ukuba uNkulunkulu akekho. Kodwa umshado ume namhlanje ngokuthi kunoNkulunkulu. Sibali uzonginika isikhathi ngoba usibali wami. Kube omunye uzongibala. Ngakho make umrespect unkosikazi wakho. Yazi ukuthi sorry ngeke kuze kulahleke lutho. Mawuthe nje bakhona lapho ngakubanye nenkinga khona wathi sorry ngeke uzobe nalutho. Ngakho umrespect unkosikazi wakho. Methi into ethile ayithandi umrespect ungakwenzi nawe lokho. Uphinde futhi umprotect unkosikazi wakho. Unkosikazi wakho umprotector ngaphandle umprotector nasekhaya. Uma kunento yabona nje thina ekhaya ngoba sibaningi. Uma silale ukuthi sizovuka sithi uma indoda sivuka ekuseni ukuthi hayi sengicabanga ngenye indlela. Sivele sibona ukuthi hayi itheke ifake e-office yangavunywa lo ndaba. Asibe sabuza ukuthi yingobani ngoba sesiyazi ukuthi okusho ukuthi ayingenanga kahle lo. Ngakho ungabe masufika kubafowethu bese uthi yebo kwamajola kwamajola dathi yabo. Just ukuthi wena othe hayi angisayiboni kahle njengoba kade siyenza izona. Umprotect yena. Bese kuthi okunye yazi Mageba kuyenzeka ukuthi mayidlula nje abesilisa bazokwazi ukuthi nawe ubona phela nawe umuntu wesilisa. But unkosikazi wakho umrespect. Bayenzeka besho ukuthi uyamsaba nje uyamsaba phela. Nawe uzothi njengoba ngimsaba. Kanti usiyayilahla. Umrespect unkosikazi wakho. Okunye uthembeke kuyena mfowethu. Uyazi mina uSamngeni uMsangeni ngoba phela kubo la ngibubo namhlanje. uSamngeni wakwangishiya naye uSabelo esephumile workshop ePitoli. Sasala zobabili. Kodwa ngokuthi uyangazi ukuthi honest kanjani akaze lezobelutho. Wabuya futhi sira. Khuluma ngoSebeni. Ngeke kubize kophindile namthatha ukubiza ngoSebeni. Ngisho ukuthi uyazi ukuthi uthembekile kuyena. Okunye babuzulu communication. Ibaleka kakhulu communication. Yazi into ngisho ngabe iyihle kangakanani kodwa mayingabekekanga ngendlela leyo nto egcina ingabisaba yini. Ngakho kubalulekile ukuthi mawuthi ubheke eMandeni engezwa ukuthi usubheke eShowe ukuthi eShowe ezothiwa kunengozi yenzeke eShowe etshela ukuthi useMandeni kanti ingozi involve wena ngokuthi awukhulumi. Kanti kufanele mawukhulumile azi ukuthi cha ubaba namhlanje ubheke eMandeni akayi eShowe. Kubalulekile ke lokho. Bese kuthi kunendaba encane engizoyisho nje kodwa yena nobabili ngicabanga ukuthi abanye bazobhala indlela ngoba masilapha nje ngizowelcome wena babusulu. Kunendoda ehamba ngemoto yayikisa umuntu wesifazane. Ngisho ukuthi ngowona babusulu usebenza ngomphakathi. Angifuni ukuthi usibalo wami agcine
usumbona ngathi umphakathi, usumrespecta as umphakathi, umrespecte ngisho ekameleni as umphakathi. Lento lena mayihamba ngemoto ilayishe umuntu wesifazane. Mayilayishe umuntu wesifazane, imoto endleleni iphuke. Ithi mayiphuke eduze komunye umuzi. Becele ukungena kulowo muzi ngoba basekuhlwini. Lowo muzi bayitshela ukuthi yithandani lezi. Kanti umuntu wesifazane uhayikisile. Mabengena babanike ikamera eyi-1 nombhede oyi-1. Athi kusisi uyazi ukuthi asithandani. Ngihayikisile ngakho ngizobeka icontinental phakathi kombhede. Masibeka icontinental phakathi kombhede uzolala ngapha ngale ngapha nayo. Avuma ubhuti. Hayi ulale kuse indlela ihambe imoto ilunge ihambe. Ithi masekuhamba usisi mayevula iwindi emotweni. Ufake iphisi, ipepuke iphisi ingene kwi-stop nonsense. Ithi mayingena kwi-stop nonsense ubhuti ame athi abafuna ukuyithatha athi usisi hayi bo. Usungagibela kwi-stop nonsense usule icontinental. Ngakho-ke ngicela-ke ukuthi sekuvala nje bakithi. Siyanibongela emshadweni wenu. Sinifisela inhlanhla. Engingakusho namhlanje ukuthi emshadweni kumnandi. Zikhona inkinga zizofika. Uma sekuthiwa lento ingumshado, iy'nkinga ziyaqhamuka. Mayiqhamuka inkinga, kunenkinga ezoqhamuka ezimbona ngathi unkosikazi wakho akusisiyo unkosikazi wakho. Lo nkinga leyo ifuna nina nobabili kukhuphe phansi inthandazo. Ngakho after 100% emshadweni, u-95% umnandi, bese u-5% kuyilona esikhuluma ngawo ukuthi kufanele uthandaziswe. Ngakho njengamanje siyacelebrate ukuthi niyashada. Kodwa mase sambile izosala lento umshado ubobili nobabili. Lapho mase kusele lezishwele zonke sayingasekho sekuyinina nobabili ngalesikhathi umshado qala. Ngakho-ke ngifisela inhlanhla kukho konke uNkulunkulu ngathi ngaba nani. Siyabonga. Siyabonga kakhulu Sibani, simshayele izandla uSibani wami. Into nje engiyitholayo lana ukuthi kuyahlaleka emshadweni womnganelo kaMajola. Bonke abantu basho njalo nje basuka la bathi kumnandi emshadweni womnganelo kaMajola. Kunjalo yithi hayi okunye ngikunotisayo Sibani wami ukhulume kahle kakhulu engikunotisayo ukuthi abesilisa abamela phambili bathi kuyahlaleka emshadweni yilabo abesilisa bebekhotha amavisi. Nginamanga ngibazalwane. Yilabo abade bethi izwi lithi ingakho kumnandi kangaka emshadweni. Kusho ukuthi owesilisa obavelele kuJesu uyena okwazi ukwakha kahle umuzi. Siyabonga kakhulu Masuku, siyabonga. Ngizocela ukuqhubekela phambili. Ngicela before i-cake cutting bayo Mama Jamile. Ngicela i-dance kamkhwenyana nozakwabo before Mama Jamile ezokhathisa ikhekhe. Ijensi nje asekho isikhathi sama-games, asekho isikhathi sebezodansa nje kanye nomkhwenyana then uMama Jamile. Ngizocela nje abangani bamkhwenyana iprojekthi abafowabo bamkhwenyana benze nje i-last dance nobhuti wabo abamwelphamayo bemwelphame. Ngizocela nje besondele DJ sicela ingoma emnandi. Siyacela insizwa nje abangani bamkhwenyana bezodansa nje nomfowabo. Yebo. Zifuna ukuzicula mhlawumbe noma zifuna
Hhayi-ke, akeze-ke manje uzositshela ukuthi kunjani emshadweni. Kunjani emshadweni? Ubuhle bendoda zinongo zayo, usungalibali intombazane. Ubuhle bendoda zinongo zayo, usungalibali So bebengakhetha noma yiliphi ikhekhe abebengalikhetha, kodwa bona as a couple they chose this one. Njengaye uMr Zulu, bebebaningi abanyosisi abebekhona abengabakhetha noma bengabacela, kodwa uThembi kaMajola wathi mina nalo ngilifunayo njengani ikhekhe abakhethile bazalwane. So ikhekhe njengoba sikubona it symbolizes a lot of things, but mina engizofocasa kukho kakhulu is that lisitshengisa or lisymbolize uthando lwabo. It actually symbolizes ukuthi lolu suku lungani. So lolu suku lingothando lwabo abafune ukuthi namhlanje size sizowitness. So that is what ikhekhe labo is symbolizing. So ngizobatshela ukuthi-ke basukume basondele ngasekhekheni ezisiqhubeka. Sibanikeze ithuba lokuthi basondele ekhekheni labo bezosika. Angazi uma umesi ukhona yini eduze. Uma ungekho ngisacela usondezela wona. It's not just an agreement. But it is a covenant phakathi kwabo noNkulunkulu. So basilemelela namhlanje to witness i-commitment yabo ukuthi i-deep kangakanani. So bese sondele ekhekheni.
So for me, that symbolizes ukuthi uzomthanda, amvikele, amprotecte kuzo zonke izinto. So ngicela besikhiphe nawo. Akikizwa wazi ukikizwa. They are working together. So nasemshadweni wabo that is what they will be doing. Kuyo yonke into abayenzayo bazobe besebenzisana. And ngoba bazobe besebenzisana nenhliziyo eyodwa nalokho kodwa yonke into abayenzayo izophumelela. So this is their first task as Mr. and Mrs. Zulu abazoyenza and complete it together. Cela sifanelezelele. Okay, now we have a piece of cake. Please divide it into two. So abazokwenza ke manje is to share cake. Omunye uzokwenza omunye nomunye uzokwenza omunye. And so this part is very, very important because it symbolizes ukuthi they will be sharing in everything they are doing. So emshadweni wabo, they are sharing their love, they are sharing their dreams, they are sharing their hopes, zonke izinto bazobe beyishare kusukela namhlanje. Angazi noma uyakhanga noma wenza njani zona. Take your time, take your time. So this is what marriage is about. It's about sharing. So sometimes, yes, but this is just a symbol. Getting ilanga, you will have to share the last piece of cake together. No matter how small it is, amen. So manje sizohambisa ikeke kubazali. Siqala ngomama kamkhwenyana. Oh, okay. Besaqala omama ngo-2 bezokudala la sizobe ney'ntulo ukuze kube sokusebenza kwabo. So umJoshua uthe uma ekhuluma lana wathi indoda ayikhethi ukulobola. Wathi nje uzolumele nje ebhekile kwamajola. So I think that best describe what is going to be happening namanje. Ukuthi umakoti uhambisa ikhekhe ekhaya ngoba shuthi indoda ningaqedi ukulobola nowesifazane akaqedi ukucukuza. So nosisiphindile nayo mesizulu uzolimele nje ethe amaswidi kaZulu. Bemazi nje ukuthi ubefikile nje ngowakamnandi. So nabo omabethu sebefikile. Akikizo wazi ukikiza. So siyacela-ke uMesizulu aze azopha umama ikhekhe as a symbol yokuthi sizokuthanda mama, sizokunakekela, sizobonda, and we are going to share whatever God is going to be blessing us with now. Hayi ukuthi ngoba sesizoqala wesumndeni sesizokhohlwa ekhaya. Akikizo wazi ukikiza.
bese ngiyasukuma bese kuhlala kancane. Okay, ngizocela ukuthi sithi tossing of the bouquet. Ngicela osisi, the singing ladies before bedansa siyathandaza. The singing ladies ngiyacela eze kuzokuhlomba ke manje. Isona isikhathi sokubonga manje. All the singing ladies. Aweze bo singing ladies. Abahamba ngebhasi bengakhululeka bese ama-singing ladies ayeza. Aweze ama-singing ladies.
Nginika kanjani u-Andiswa? U-Andiswa ingane yami. And angifuna yoshada futhi. Ngiyathanda ukuthi ajabule njengami. One day. Bese ngibona ingane yami namanje encane leya. Ebesifaka enabukeni izolo lokhu. Yebo ukuthi manje siyindile mana nami yangigula. But kodwa-ke amazulu akume wena Andiswa funa wena ukuthi one day uthathe isibusiso sami mncane wami. Khona futhi kusho Andiswa. Hangana siyabongela Andiswa, siyabongela kakhulu. Siyabonga kakhulu. Toast Union West Dance Floor abeze bezosipha i-dance yabo yokuqala. Ngibonge ithuba engitholayo ukuma ngaphambi kwenu. Bengizobingelela nonke ngey'hlalo zenu nangokuhlukahlukana kwenu, kodwa ngenxa yesikhathi ngizocela ukuthi nje ngilibhaqe nonke ngithi ukuthula kube nani bese ngibingelela noMasuku inkosi yami esephumile ngaphandle. Ngibingelele ondaba ezitha osithulisa kumbani. Ngalesi sikhathi lesi bathi bacela ngizobatoastela. Ukutoasta yikho lokho ukuthi sizosebenzisa this bottle. Sisebenzisele ukuba ufisela konke esicabanga ukuthi kubafanele ezisiphakathi kwale ndawo namhlanje. Bebengeke basimeme if besingebona abantu abasaziyo ukuthi siyabaseka endleleni yabo. So ngizocela sonke sibambe la mabhodlela siwaphakamisele phezulu sikhulume nabo. But angiyisho kahle noma unalcohol ya. Ngicabanga ukuthi sonke nje ngoba singabakhethwa bakaNkulunkulu singakwazi ukuthi sivule la esikhona. Mase sivula manje ngicela sivule okwazi ukuvula mina ngakwazi ngisaba la. Ngicela sivule bese sithele emaglasini ethu bese ke lapho sizobeke sesiba utshela ke. Bese ke sizobeke sekwenzela ama-wishes mina enginawo ngabo empilweni zabo. Ngicela lowo mvulayo asukume senzele nje ividiyo ukuthi kusale sekubonakala ukuthi sasikhona emshadweni ukuthi abanye abasekho. Noma singawabona sihambe nawo siwasebenzise kusasa. Sihambe nawo. Sihambe nawo. Ngiyabonga kakhulu asihlale sesisebenzisa lona lelo eselivulekile. Sicela sithele sonke emaglasini bese senza amasipho azoba yi-free. Amasipho ethu yokuqala esizoyibuza sizothi sibafisela i-wealthy. Impumelelo kanye nokuba nomndeni onokuthula ozobe uholwa i-wisdom yokwazi ukubona izinto ngaphambili ebese uNkulunkulu ebavula neso likamoya. Ngoba uma ngabe uneso likamoya yithiwa impilo yakho ukwazi ukuthi uphile with i-guidance kaNkulunkulu without ukuthi ube neso likamoya. Ezinye izinto uyaluthi uyayibona kanti uyibonela la uNkulunkulu nakakakuphi ubuhlakani bokuthi ukwazi into uyibone bese futhi uphinde uyi-access ukuthi ngoba uyibona nje ngabe yinto ezokwazi ukuthi ikwenze ukuthi uye phambili. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu. Sesizocela ilungu uNdwandwe lizozivalela ngomthandazo. Yazi angisakwazanga ngisho ukuthi ngithi nje 2 by 2 njengamajuba. Awubheke ubuhle babo. Bebambe
sisakwazi manje ngisho ukuthi 2 by 2 njengamajoni. Awubheke ubuhle babo. Bebambele ngezayo DJ akathali. Uma nakusingoma 2 by 2 njengamajoni. Awubheke ubuhle babo. Bebambele ngezandla. Kungekho phakathi kwabo. Kungekho ngane, kungekho ngane. Kungamehlo akho nawakhe. Kungekho mndeni, kungekho mngane. Kungathi ilanga lokuqala bebonana. Kungekho bhange, kungekho bhange. 2 by 2 njengamajoni. Kuvunguza uyathula phakathi kwabo. Kungekho nkani, kungekho mali. Like all others who enter this world of hunger, you will never be satisfied without your partner. Today you found your lover, you found your perfect partner. You walk this journey together and make the Lord your center. 2 by 2 like that. You will not make it because you are clever. UJehova uzokutshela lokho ozakwenza. Treat her like a queen and never fail to respect him as your king forever. Let's grow together, my dear, and not forget who brought us here, and teach our kids that there's only one to fear. It is the one who controls the sphere. Even in storms, he will make our ways clear. Singakhohlwa ukuthandaza sazi ukuthi wona uphiye. Esivala ngawe ebusuku siphinde sivule ngawe ekuseni ukuze imizi yethu imele. Uthando luyaphila lana. Love lives here. Ngojabula ngisho sengibona kukhona abadlala ucabhayana. Ibusisiwe indoda emgodla wayingcela abantwana. Igama lakho losalelile usungizalelile wena Sando. Igama lami losalelile usungizalelile wena Sando. Ngoba ushilo uJehova wathi zalalani nande nigcwalise umhlaba. 2 by 2 njengamajoni. Ubayibona into mayizohamba kahle. UJehova eqalile lento soze wena ukwazi ukuyiqeda. Makube uwe naye nawe uJehova nani naye nize ningasuki kuye. Kube sengathi njalo yilanga lokuqala ngibonana. Kungekho ophakathi kwenu. Ngiyabonga nibe audience emnandi ngiyabonga kakhulu. Zikwazi ukuthi iphumelele. Sibonge ukwenzeka lapho ngaphinde kwenzeka nakwabanye nathina. Nawe sisi lo seceleni kwami ngifisa ukuthi kube njena nakelinye ilanga. Sanibona usuku lihambe kahle kakhulu. Mina igama lami uMakhosi, umaphinde umnakwethu omushasha ozohlala kanye nathi emndenini waZulu. Bekumnandi kakhulu, izinhlelo zihambe kahle nabantu umphakathi uphumile wazosisupport wazosibungaza. Umndeni wakwaZulu, umndeni wamaJola bagcwala kwamnandi kwathokoza. Kahle kakhulu siyababongela kusasa kakhulu. Ola hambe kahle kakhulu sijabule yonke into nje yaba yinhle sabakho. Uhambe kahle kakhulu bumuhle umshado kaMajola noNdabezithu umkhwenyana wethu. Siyabonga kakhulu. Ngiyabonga nokuthi bengethembe ngiphatha uhlelo halala koNdabezithu from inyosi kaMajola. Kukuhle kakhulu si-DJile kwamnandi. Uhambe kahle usuku umshado wamalume wethu uhambe kahle. Uhle kakhulu bakithi ushada umalume wami nomalumekazi wami lube luhle usuku lwabo ibe yinto yabo kusukela eqaleni bazafika ekugcineni. Thatha uNkulunkulu abagcina njalo baphumelele njalo ezifisweni zabo zonke. Themba ukuthi bazoba nempilo enhle babe nempilo enhle ekhaya nasemakhaya sambe siphephile. Siyabonga bafowethu. Usuku hamahle kakhulu kube more than indlela besi-expecte ngayo ubuhle ne-weather asivuma ngoba belini umthetho khona kusukela 3 days ago lina so siyibuza ukuthi ngabe lo mcimbi uzohamba kanjani kodwa ke siyabonga ukuthi bonke kuhamba kahle kakhulu. Njengamanje ngokwenhlelo sisemakhaya manje. Sesoqedile emakhaya siyokwaba. Sasa siyakazulu siyohlajisa. So qedela wala